Lila, vuka. Vuka. Lila, vuka. Vuka. Phumela emnyango. Akude AJ kwenzakalani? AJ kwenze njani? Abiram, wenzani manje? Ngiyethembisa ngizange ngenze lutho mina. Yini le? Ikhekhe. Kungani ulilethela? Antara ele birthday lika Madam Antara lekhekhe. Ngoba bekusuku lakho lokuzalwa. Ulmoshile lolu suku olubalekile. Wonke umuntu osebenze kanzima kube yizeleze. Ingakho ke nje uzogwetshwa. Zomela ulidle wena ke lonke lelikhekhe. Isona ke isigwebo sakho leso. Futhi yebo. Akekho noyedwa kule nto ovumileyo ukudla lekhekhe. Kunjalo. Ukudla lokho awukwazi ukukumosha nje. Kodwa usho ukuthi uzoliqeda kanjani ikhekhe elikhulu kangaka yedwa? Ma bekufanele acabange ngalokho ngaphambi kokwenza leliphutha. Akude ngenza ngalutho nje mina. Lila, ngiyaxolisa. Kahle kahle ubaba usidonse ngendlebe ukuthi akumele kube khona ozokusiza. Ukuba kukona lokho bengizokusiza. Lila, yeka mntanami. Lila, kodwa udlelani lelikhekhe? Ngizokwenza njani manje gogo? Lila, ngiyacela ngempela ungakhali yezwa. Ima. Suku. Mntanami ngiphendule ngempela. Kungani uhlezi ulandela zonke izijeziso uAbiram anginikeza zona? Kumele umqinisele ubuso. Umtshela ukuthi angeke ujezisele into ongayenzanga nhlobo. Kodwa gogo, imina nje ngithe akathembisa ukuthi uma ngiqhubeka ngihlala kulomuzi kuzomela ngamukele yonke imigomo yakhe
Nesijezisa nginikeza zona. Kulungile. Kodwa uma ngabe umthembisile ngempela, kumele ke wazi ukuthi beqonda ukuthini ngalokho. Yini manje? Usho ukuthini? Yini? Khulu ngempela uzama ukuthini? Uye wathini uAbraham ngekhathi Jesus ulila? Ngitshela. Yazi uAJ setheni laphana, usetshela ulila ukuthi adle lonke ikhekhe leli. Manje Akekho omunye ovumelekile la ukuthinta ikhekhe lapha endlini. kuzokwenzakalani? Futhi uAJ ushilo ukuthi leli khekhe kumele kuseseliphelile nje. Kukhona futhi okunye akushilo. Okuningi. Impela. uAJ uthena kumele lidliwe impela nje. Lingamosheki. Ungizwile ukuthi ngitheni? Ungalaleli igama uAbraham elishoyo, kodwa ulalela umuso wonke. Ngakho ke uzokwazi ukulandela izijeziso zakho kahle. Yini ke manje kumele ukuthi uyenze ukulandela izijeziso zakho? Sebenzisa ingqondo. Awukodwa khulu. Ungakwenza. Msizeke. Lila khulu. Lalela. Utheni kanti uAJ? Uthe mina ngifuna ukulidla lekhekhe. Ngalidla. Waphinda futhi wathi akekho omunye umuntu kulomuzi ongalidla lekhekhe noma ongangisiza. Ngiyabona. Manje angikwazi nokulidla leli khekhe. Kunjalo? Kunjalo nje. Futhi uthe nje lekhekhe ufuna ukulibona nje seliphelile ekseni. Kulungile. Futhi ukudla ke phela lokho akumele ukuthi sikumoshe. Kulungile. Yashi, Akusona isikhathi sokudla manje. Sekwenziwe gogo. Ngizokuletha manje. Kulungile. Lila, kunento encane nje ngikudingela nacela ungilandele. yebo. Woza. Kwenzakaleni gogo? Ngimele la ngiyabuya. Uyabona? Ilocket ibihleli lapha ehholi imini yonke. Hamba uyobeka egumini laAbraham. Cha angeke gogo. Cha mina ngeke ngize ngihambe. Hayibo. Kungani ungafuna ukuya? Umyeni wakho nje. Lila, angimele ukuthi umsabe. Angimele ukuthi umsabe neze. Uyangizwa? Njengoba kuyisonto nje. Namhlanje uhambile. Uyile eklabhini. Hamba egumbi lakho uyobeka lokhu usheshe ubuye ngakobuye. Ungasabi, hamba. Kodwa Shesha, ukudla kukulindile. emzini omkhulu kangaka yana. Ngizothola kanjani nakuphi mina ubufakazi? Awubheke lapha ekhabetheni kaAntara. Uzokuthola bonke ubufakazi obuqanda ikhanda. Vula ikhabethe uthole lo bufakazi. Bese wenza isiqiniseko sokuthi AJ uyajeza. Ukubheka ubufakazi ekhabetheni kaAJ, yithuba elikhulu lelo. Elikhulu ngempela. Angikwazi ukuthi lingiphuthe. Isibhamu ekhabetheni likaAntara.
kusho ukuthi lo muntu wayekhuluma efonini wayekhuluma iqiniso phela mekunjena. Mhlawumbe nje uAJ wasebenzisa sona lesibhamu ukuze abulale uAntara unkosi. Makunjalo phela lobufakazi engiphethe ubufakazi obukhulu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.